Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo. Impela wena unguNkulunkulu ekuqaleni futhi unguNkulunkulu ekugcineni. Bonke kwavela ngawe. Kudalwa uwe ngezwi lakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga baba ukuthi isiqalo singakabi khona wena ubuvela ubukhona. Lokhu isiqalo savela kuwe futhi singuwe. Kanjalo nesiphetho noma sikhona sivele kuwena. Lokhu wena ungomdala kunazo insuku. Ungcwele kakhulu uphakeme egameni lika Jesu futhi uhlala ekhanyeni engesondele lutho khona. Awuguquki nasithuthi sakuphenduka. Izwi lakho linguwe. Izwi lakho linamandla. Izwi lakho liyadabula. Izwi lakho liyahlaba. Izwi lakho liyahlulela. Izwi lakho liyasusa izinto abazingasuki. Ngani izwi lakho siyagudluka. Ngoba izwi lakho liwisimitha mkhulu. Imsakari yaselivameni. Izwi lakho lithinta into abayithunqe. Ngegama lika Jesu. Baba wathambele sesikhona. Nakuyona le ndawo yakaqele. Simi ngezwi lakho. Silethe lona sokhuluma lona. Namanje uzokhuluma lona ngomkhonto wakho. Yalabuyisa thina. Ngegama lika Jesu. Tshala ngalo. Usiphule ongakudingi. Utshale lokho okudingayo. Ngani izwi lakho. Yonke imimoya ekhona emelene nakho. Ukufudumala izwi lakho. Siyayihlakaza ngalo izwi lakho. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh hallelujah. Oh Jesus. Ngoba wena uyilo njalo masizwa lona sizwe wena ukhuluma nathi namanje Oh uzokhuluma. thank you Lord Jesus. Abantwana bakho besala Oh Jesus. Hallelujah. Idolo lakho siyabonga baba ukuthi impela Oh Jesus. kwenye nogcotshiweyo wakho uzobe ngamazwi. Uzobe ngamazwi ngayo uzochitha ngayo uzokwakha Oh, Jesus. ngayo uzobhidliza ngayo uNkulunkulu wethu. Oh Jesus. Oh, hallelujah. Ukuthi amelane nezwi lakho azochithwa azohlakazwa. Oh, Jesus. Sizomisa i-altare. Oh hallelujah. Sizomiswa ngezwi lakho. Hallelujah. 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 Oh yes. Hallelujah. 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 Gama lika Jesu. Gama lika Jesu. Gama lika Jesu. Gama lika Jesu. Wathambe khona ubumnyama balalela babakhona ubumnyama namanje uzokhuluma nephefumulo noma ngabe ithunjwephi kodwa izwi lakho linamandla okudabula inhliziyo okudabula izinto elihlolisisa konke ngoba ngalo izwi lakho uhlolisisa inhliziyo phinda uvivinye izinto yenze njalo Oh thank you Lord Jesus. izwi lakho ukhulume kwangathi uyaqala khulume kwangathi uyagcina noma itende lingasekho kodwa izwi lakho liqhubeke likeneneze emahlebeni abantwana bakho Oh, hallelujah. abakhona kule ndawo egameni lika Jesu. Oh, Baba hallelujah. zonke izinto azithobe manje sizithobisa ngezwi lakho. Zonke izinto ezikhona ezimisiwe nezimelene nakufundwa kwezwi lakho. Oh, hallelujah. Nathi siyazithulisa egameni lika Jesu. Thabatha amalungelo ke nobukhosi nodumo kungokwakho ngoKristu
ogcotshiweyo obuyayo azolanda ibandla. Bandla lithi amen. Ngizithobe kakhulu ngehle. Amen. Ngiyahlonipha iPhalamende laseZulwini. Mhlasimbe mfundisi wabumende. Ngeke ngisasho lutho. Ngeke ngisasho lutho. Kade uNkulunkulu ekhuluma kule ndawo. Uma umuntu befisa ukulungisa nokushintsha impilo yakhe, yazilanda ikhazami noma bezithathe ngazilanda uyimanje ngilanda ngamadola lapha bashiya inkankani zemali manje no 10 cent no futhi kuba gcwele ibhayede lasendlini no 2 rand omunye 2 rand ukudoshi uthuli nginamarano mina baba nesikhwama so ngeke ngisa khuluma mhlasimbe kakhulu. Ngifisa nje namhlanje uNkulunkulu akasisize, asisize sonke nje. Amen. Ya umoya engcwele ukhulume kakhulu kule ndawo. Uma umuntu besibona isidingo ngempela sokubalekela kuye, bezobaleka abalekele enkosini. So ngi-9:30 abumfundisi ongqonge enhlizweni yami, nami ngimile ngaphambili ngiyafisa uNkulunkulu asilekelele. Haleluya. Ya asilekelele ngakho konke nje uNkulunkulu angasilekelela ngakho. Haleluya. Ya abantu bezenkosini, abantu abagulayo baphile egameni likaJesu, abantu abangakholwa bashunyayezwe ivangeli. Kodwa kakhulu ukuthi uNkulunkulu ashinte ezobophawu ukuthi noma itende lingasekho, kodwa kuthiwa ngokufika kwalela tende sabona ushintsho enganeni zethu. Ngoba umama noma umzali abenze yonke into enganeni, kanti ukhulisa ingane egulayo engekho enqondweni zayo. Haleluya. Manje uma uNkulunkulu ekhona endaweni usuke ezobuyisela izinto
kujantshi ezingekho kujantshi. Amen. Angihamba mangame ngithi angisafisa ukusho lutho kodwa kakhulu ngiyafisa nje sithandazeni uNkulunkulu asisiza silekelele enze izinto afisa ukuzenza namhlanje phakathi kwethu. Amen. Ya uma abangakwazi ukuhamba bewu-3 ngiyenze ukuthi esamsizo yedwa bawu-2 basale. Uma abangaboni bewu-4 ngiyenze kwayedwa umsiza bawu-3 basale. Moya ngicela usiza lo afisa ukumsiza ngesikhathi asuke efisa ukumsiza ngaso. Amen. Khona ngingamlalela bamncongo ekhuluma. Ngiyabonga baba wami. Uthi inyama yethu ya complain sengiqalile njalo sengizoqeda futhi. Inyama yethu iyakhononda ukuthi masithandazwa asiphendulo. Usethi ke lo okhulumayo uNkulunkulu wahlakanipha kudala. Hayi ukuthi babuncongo wayengahluleka ukuphendula umthandazo wakho. Wayazi ukuthi ingqondo nenyama yomuntu hleli ithandaza. Uma ngathiwa babuncongo yonke imithandazo siyithandaza iyaphendula mhlasimbe ngaba usekho emhlabeni ngoba khona othandazayo othi ngiyacela Nkosi ubabuncongo afe. So ke uNkulunkulu ukuze asikhombise ukuthi ungomdala kunenzuku. Thina kukhulungu masicela izinto engasinikezi. Kanti asazi ukuthi khona abacelayo ngathi abanganikezwa. Le ndaba yokunganikezwa into oyicelayo iba yimbi uma ungayitholi lento oyifunayo. Kanti khona ukubi nakuyena ukuthi ukufuna ufile kodwa usaphila. Isela babudlamini mezwe yakwakho lithi Nkosi ngiyacela ungisize ngingabanjwa. Manje uba uNkulunkulu ke walala eqaleni ngabe namhlanje sisekile ngoba ngabe khona abantu abangasekho la. Khona bathi nje akangafi akabe paralyzed. Uyathandaza umuntu uthandaza iNkosi lo ethandazayo. Uma umuntu enyangeni inyanga nayo ifika isho bese nayo ivula iBhayibheli isho kunomuntu okhuluma ngayo. Kunezinto esizithandazayo ezingaphenduli. Kunabathandazayo ngathi abangaphendulwanga. So asimbonge uNkulunkulu ukuthi kunezinto oyifunile wangayithola. Kunezinto abayifunile futhi nangawo bangayithola. Amen. Manje ngifisa sithandaze. Ukuthi uNkulunkulu asize ngempela bamncoma anginayinto ngasho inhlizweni yami. Angifuni ukuqamba ma. Kodwa nginale ukuthi ngiyafisa sithandaze. Kuba nginemthandazo ethandazo engaphendulwanga. Efuna ukuqeda ngayo. Khona kakhulu kule ndawo. Uma ngingakhuluma nawe ngabe futhi ngithanda ukukhuluma. Amen. Ya kodwa ngiyakholwa amandla kaMoya Oyingcwele. Ungakhathazeki uma ngingaphendula. Akuwena kodwa mamncongo khona nabanye abangaphendulwanga ngengane yakho. Ngoba boncongo abangaphendulwanga khona bathi lo mshado awuphele uyathandaza. Mhlawumbe abantu sebazile ngishukudla. Beyifisa nje ukuthi uNkulunkulu akayenze. Kudla ukuthi uNkulunkulu babuncongo ngahlule ukunikeza izimoto ezu-15 akunikeza impilo igolide lakhe akunika yonke into eyifunayo. Kodwa wazi ukuthi mewakujoyela lokho kuyophoqa ukuthi uma uthamethi nqampula umlenze akunqampula umlenze ngoba wabo uNkulunkulu ophendula yonke imithandazo. Manje wathi hayi angihlakaniphi angayiphendula yonke imithandazo. Ngiyazi ukuthi izingane zami ngezi understand uma zicela ngingayinikezi izodinwa kanti khona abanye abacelile nangabanikeza. Sesothandaza. Athandaze kanje nalo bazalwane. Bamumlatha. Ngelinga nginayo indaba engangayikhuluma ethi kunontombazana owayegula. Lo ntombazana uma egula bathi odokotela ndodakazi isikhathi sakho sokuphila sesifushane emhlabeni. Bamcela odokotela bathi akasho noma yini ayifunayo ngoba isikhathi sakhe sokuphila sesifushane.
Ngiyabonga Sibisi ukuthi usimise kule ndawo. Ingane yaMoyizela inobuhlungu enhlizweni ilele embedeni. Mamngcongo babe nothile kakhulu kubo. Babuwaye impunyela uma wayo empunyela ubhuti wayo okuthiwa esebenza phesheya kwelwandle. Uma ilele kulombhede ngilele lisize mangifisa namhlanje isithandazeni bazalwane uNkulunkulu asize ngezinto esidinga ukuthi asilekelele ngazo. Uma ilele lentombazane kulombhede ilele wodini yayo engangeni nombani kuyona ngoba kubo babekwazi ukukhokha. Kodwa ukuthi lento seyivakashele imali nayo esandleni angeke isasebenza. Ngesikhathi ilele iqondene nomnyango seyuzwe umyalezo ukuthi ayisenasikhathi eside iphila la. Ayicele noma yini efuna kubazali bayo ukuze babazi ukuthi odokotela uma ifa ijabule kusho ukuthi izofa iyobona uNkulunkulu. So ke babe sebezama ukuyakhela injabulo ngezikhathi zawo zokugcina. Wangena babuwayo enesimali ebusweni nayo yabuka ubaba wayo ngesimali ebusweni. Yathi baba Theo dokotela izinsuku zami zokuphila sezibaliwe emhlabeni. Baba ngiyabonga nginemoto enhle esemnyango. Washa imoto ebiza mhlawumbe washa ijagu mhlawumbe washa iMercedes washa imoto kodwa baba nginemoto enhle ipakile la emnyango. Ngiyabonga. Nomuzi futhi wangakhela wona nawo ngiyawubona baba muhle. Ngiyabonga. Baba kunento engiyisabayo. Bathe odokotela ikhensa yami sesigabeni esimbi ngeyisawazi ukuthi ngisizakale kuyona. Manje baba sengiyahamba. Baba ngiyasaba kodwa ukuhamba ngedwa ngiyethuneni. Baba ungangisiza yini uma amehlo ami evaleka njengobaba wami uhambe nawe. Haleluya. Ubaba walomntwana wathi mntana uma ikhambi elingalekelela la liphesha kwelwandle singalilanda. Singenza noma ngabe yiphi indlela engakwenza ukuthi uvuke kulombhedo lele kuwona. Yathi intombazane baba akusekho isikhathi sakuvuka manje. Isikhathi esingisalele ukuthi ngihambe ngemgodini. Inkinga yami baba wami enginayo ngiyasaba ukuthi ngihambe ngemgodini ngihamba ngedwa. Ngiyafisa baba wami ukuthi uma ugonja umgodi ube mkhudlwana ukuze mina nodade wami singele sobabili emgodini. Baba wakhumula ibuko emehlweni wakhupha iduku ephaketheni inyembezi zagcwala amehlo ngoba impendulo yayingasayidingi imali kodwa impendulo yayisayidinga ukuthi uma sihamba semgodini singele sobabili. Oh Jesus. Wathi baba mntanami ayi ngoba nabo ungakuthandi. Uyazi ukuthi wafunde ekoleni ephezulu wayemavasitha phezulu. Oh hallelujah. Kodwa angikwazi ukwenza lokho okucelayo. Uma wakho unenseka awuxoxe naye ngizobe ngingekho mhla sima wakho angazwelana nawe ngoba kuyena kunendawo elumayo. Ingane yabanethemba kodwa nesikhathi namasonto bowabheka. Nangempela nomama wana wafika. Mayifika umama bawuhlele khona nojabhile. Ingane nayo ihlela inesmile. So kusho ukuthi uma wami ngeke azangilahle ngoba uma wangithola 9 months eswini. Nginesikhathi eside ngicelisa engishintsha amaphempers engenza konke nginaye. What ma isikhathi sami sokuphila kuthiwa sesiyaphela emhlabeni. Manje ma ngabona sinqaba omkhulu. Sasibaningi khona umakhelwane khona umphakathi. Sahamba sonke siliphethe ibhokisi lamkhulu. Samfaka umkhulu emgodini. Samflathela umkhulu. Wasala. Manje ngiyasaba ukuflathelwa. Mhlangilala. Manje ngiyacela mase
imihla yami yokuphila emhlabeni iphela ungene nami emhlabathini. Wathi awu mntanami, baba wakho unqabile, mina ngavuma kanjani? Asicela ubhuti wakho, mhlasimbe ubhuti wakho, ngoba benizwana nangithi esikoleni bekulamulela bekukhuzela umuhlushwa zingane befika ngesikhathi. Wafonelwa ubhuti ukuthi akaphuthume, udade wabo uyagula. Ngempela ubhuti waphuthuma, ekhathaza ukuthi lo muntu lo ekuthiwa uyadlula sinebond serious kabi naye. Waphuthuma book iflight weza ngempela wafika. But my sister ngizokuthiwa uyangikhumbula uyangidinga. Wathi usisi, my brother, hayi mina ngikhumbula ngoba la ngidinga. Kukhona isikhathi esimficayo umuntu ebengasazi. La ngabona khona kumkhulu bekhomba umgodi ukuze kuthiwa kugonjwa nekhona la bemvalela khona. Manje bhuti wami bathi odokotela isikhathi sami imbala sasebenza manje lezoyiphethe. Mhlambe soyoyibeka ethuneni mhla sesilala. Ngidinga umuntu bhuti wami uma ngingena egodini engizongena naye. Wathi ubhuti, sisi wami, utheni ubaba? Yathi unqabile ubaba. Utheni uma? Wathi unqabile uma. Dadewethu, ubaba wakho ekuzala, uma wakho naye ekuzala banqaba. Pho mina ngingavuma kanjani ukuthi ngiye nawe ethuneni? Thiwa zahlengezela inyembezi entombazaneni, yabamba ishidi yaqinisa, idinga umuntu ezoyena ethuneni. Sengiyathandaza. Wahamba ubhuti usisi esala inyembezi ziyongena ngendlebe. Wame bamba umnyango, waphenduka wathi, dadewethu, uthini? Wathi, bhuti wami ungayenza inlento. Bhuti wami imihla yokuphila seyiyaphela emhlabeni. Mhlasimba negodi ngabe nilungisa. Kodwa ngiyasaba ukuthi njongile emgodini ngihamba ngedwa. Bhuti wami usuyitshela umqondo uhambe nami. Inganabelwa ithemba yamoyisele ebusweni ngoba yayingasaba ukufa kodwa yayisaba ukuhamba yodwa mayiye kufeni. Yayiseyiredi, yayiseyinikela ukuthi noma ngalala noma ngafa kodwa into engiyisaba ukuthi ngiyongena ngedwa emgodini. Oh hallelujah. Wathi ubhuti waye, sisi wami ukhona engimaziyo. Avele yayinika iningane. Yathi qala ubaba wathi khona uma kwazi uma wathi khona wena nawe uthi khona lo mazi. Wathi awukhona engimaziyo. Umfana omncane nje lo. Hlele futhi lo phaqa ephethe testament. Lo mfana indlela akholwa nathandaza ngayo akayisabi lento okhuluma ngayo. Wathi usisi bezani yena. Ophonyo walanda umfana. Fika umfana mengena umfana wethu akathembisa ukuthi lo mfana angangena egodini. Indlela ngombuka uphethe testament lakhe liqhabuka uqwembo olulodwa, seyiqwembo olulodwa, umbuka nje ubukudabukisa ubukusiza phezulu kwakhe. Yangabi nalo ithemba intombazana kodwa kwadla ukuthi umfowethu uthi uyamthemba lo bhuti. Hayi yasisho futhi story yathi bhuti sengiyahamba. Bathe odokotela imihla yami yokuphila seyiphelile emhlabeni. Yamisa izandla intombazane yathi ubaba unqabile. Sengiyathandaza. Yathi uma unqabile. Yathi umfowethu naye futhi unqabile. Bathi wena awukusaba ukufa, awusabe ithuna. Ngiyacela bhuti wami, sengiyalala manje. Uma ngiya lapha emhlabathini
uzongene nami. Umfana netestament lakhe wabhequka amehlo ababovu la wahlehlela. Wathi umfana bengithi udinga umthandazo. Kodwa le oyidingayo nami futhi angikwazi ukuyenza. Wathi lo oyidingayo nami angikwazi ukuyenza. Bawakho ungabile, babawakho ungabile, umfowethu ungabi mina ngiyeno wakini. Ngingayivuma kanjani into enqatshiwe igazi lakho? Ntombazane yavele yakhala, ingakhaleli ukufa, kodwa ikhalela ukuyongena yodwa ethuneni. Waphinda futhi naye umfana omncane wenza the same thing. Oh hallelujah. Naye waqothoza kancane ephoxekile. Oh yes. Wancinga kancane naye eyibona esahluleki. Wancinga kancane naye ebona engekho into angayenza. Ngoba naye wayibona ukuthi akakwazi ukuthi ayongena egodini, ayongena ekufeni. Wasebamba ihedi ngesikaba. Wakhumbula ukuthi Oh yes. khona umuntu okhona. Oh yes, Jesus. Khona umuntu okhona. Hallelujah. Khona umuntu okhona. Oh, thank you, Lord Jesus. Waphendula wathi wentombazane, philumelezo wakho uthweni, yathi ntombazane wabhuti wami, ngisaba ukuyanceda ethuneni. Angazi noma uyawushintsha nomqondo ukuthi ungiphelezele. Wathi umfana hayi, angikwazi ukuthi ngiye ethuneni, kodwa ukhona. Oh yes. Yaphoqa kakhulu intombazane, yathi mfana kade bese bethu khona waziwayo, uyasaba ukuya khona, ukhona waziwayo, uyasaba ukuya khona, ukhona waziwayo, uyasaba ukuya khona. Wathi umfana hayi, ngamlenda khona manje. Wathi untombazane hayi, makufunakala imoto, thatha imoto enyakumlande. Wathi umfana hayi, loyo akayidingi imoto, lo ukhona manje. Wathi intombazane hayi bo, sisowabili nje lana, akukho umuntu. Wathi umfana hayi, ukhona umuntu okhona la. Sesiyathandaza. Khona umuntu okhona la. Where you called? Khona umuntu okhona. Where you called? Uthi intombazane lo muntu okhona. Ayiza ngizimboni kodwa. Where you called? Oh, called now. Sibabeke nawe mfethu. Khona umuntu okhona la. Called now. Ukhona You called now. Where you called now? Nala bobabili. Yakhathazela intombazane. Yathi buto kusaka kusilila kakhulu. Ungcono uba ngobizile uma. Ungcono ngobizile umfowethu. Ungcono umfowethu ubize wena kukho umuntu la. Wathi ude useduze. Khona la. Wathi intombazane ngenze njani? Ayo khona la. Hallelujah. Uyabizwa. Wathi ubani lowo? Wathi Jesus. uJesu. Lalela memeza ngomlomo wakho uthi Jesu. Yamemeza intombazane kade waphinda futhi. Yamemeza intombazane kade waphinda futhi. Yamemeza intombazane. Wanefika ubaba wayo wathi we baba wami akusakwesaba ukufa. Akusakwesaba ithuna. Khona into. Khona. Where you called now? Where you called? Lana asikho sodwa. Khona umuntu okhona la. Khona la. Lo muntu okhona uvela ngene nje phakathi komuntu. Khona umuntu okhona. Where you called now? Wavela wangena lo muntu phakathi kwentombazane. Yathi kufanele ufika nini? Ngoba indoda ebengifuna seyingakimi. Sifela amehlo ethu, fela amehlo. Khona la. Ngoba izwi namhlanje leyo. Wona mbhalo wanamhlanje lo. Uthi khona umuntu okhona. Khona umuntu okhona. Khona umuntu okhona. Khona umuntu okhona. Jesus. Lo muntu okhona akayisabi cancer. Khona la. Lo muntu okhona akayisabi HIV. Lo muntu okhona akasabi izitho, akasabi lutho. Khona la. Khona umuntu
Israyeli inkosi yamakhosi ube sumemeza negama layo ngoba igama layo linamandla igama layo liyasatshwa abathakathi igama layo liyasatshwa izifo igama layo liyasatshwa ama-satanist igama layo liyasatshwa ama-devil worshippers leli gama lanikezwa amandla phezulu ezulwini naphansi emhlabeni lanikezwa amandla call upon the name of Jesus umuntu ohlabelelayo when I call the name of Jesus no one can stand before me only Jesus only Jesus only Jesus only Jesus only Jesus isodolose isifo sibinawo amandla otakapatala bashakafa otamaya la bashakafa wila silima atakafa ota silima atakatala bashakafa yebo ata wila silikapa phakama Nkosi phakame kakhulu vele ngamandla akho sifisa umangalise uNkulunkulu wethu ongcwele lithini witende kodwa umangaliso wakho ungawi athasai olamaya labahata